UDlanje Madonsela akakhohliwe izinja zakhe ezazilokhu zimgqolozele lo muntu wasemakhaya koMpaphala nakogcothoyi koNkandla. Kunjalo-ke esilungwini lapha Ndosi, yizwe labahlungi, labahleli nabahloli. Zonke izinto zakhona ziyahlungwa, zihlelwe ngemuva kokuhlolwa. Amanzi aphuzwayo ayahlolwa, inyama edliwayo iyahlungwa ngama-grades ihlolwe futhi. Angazi-ke noma le nyama yembuzi yaseMpaphala ihloliwe yini. Bahleka bobabili. Uhleko lwabo lwaluthungeleka nosi olwase livumbanisile kuleli gunjana likaVulandi wesitolo. Usi nohleko lwamema ibhuxongwane elalithanda ukusondela kodwa lanqandwa ngukubhavumula kwezinja. Ayihashi mtimande bhambolunye, sekumemeza lona ibhuxongwane belu. Wasukuma uMadonsela wayihlangabeza le nsizwa waqhelisa amaqatha ambalwa ngomeso wase ewasunduzela ngakule nsizwa. Kwabe ushe entshweni, yazibethela insizwa kwangathi ithi, namuhla ngizakulungisa Nyamandini. Ucele wayethule ecoshacosha amaqatha ebuka lolu vava lwensizwa olwaluzinwele zimayabuyaba. Umlando wophuzo olunamandla wawuchanasa emlonyeni, eziqhomeni nasentanyeni yalolu vava. Ingxoxo eyayiphakathi kwalensizwa noMadonsela kwakungeyomfana owayebanjwe entshontsha esilaheni kwangubeni. Yathi isuka lensizwa yadabula ipheshana yacosha amaqatha amane yawasonga ngephepha yahamba nawo ilokhu inconcoza njalo ithi, Ndosi, Ndosi, ume njalo ndoda yamadoda. Kunjalo-ke lapha Ndosi, sesimsizile uMakesu, useyolala engambethe. Kodwa-ke masibuyele odabeni lwethu ngoba angithandi ukuba weduke, ukhohliswe ngabantu basesilungwini. Kuhle ubazi kahle ukuze ungaphoxeki. Uyabona umshana wakho bengeke akwazi ukuyibeka efilijini lenyama ngoba akanayo imbazo yokuyiqoba. Akanawo bafana imbazo. Uthi kukhona umuzi ongenayo imbazo, kubuza ucele ngokungethembi. Hhayi, musa ukudlala ngezindlebe zami mntikimande. Yebo, akanayo. Akukhona ukuthi akanayo ngoba kunani yani, ingoba engayidingi. Akukho ukufuna imbazo kuloya muzi. Bapheka ngesitofu sikagesi, ngakho-ke izinkuni abazidingi. Inyama ithenga esilaheni isixotshiwe. Ngisho behlabile leyo mbuzi isiwa esilaheni iyoqotshwa, ikhanda, amangqina nesikhumba kugqitshwe kulanda uMadonsela. Baze bayiphila impilo abantabethu, sekusho ucele eshaya izandla. Usho ngoba wena ungazi, lalela lapha thina sikuchazele ngempilo yasedolobheni. Imikhakha miningi empilweni yomuntu lapha esilungwini. Omakesi yizinqa zoluntu bazifanela noMadonsela nje. Kukhona abaphakathi nendawo abasafufusa, bese kuba khona abaphezulu. Labo-ke ngamakhekhe oluntu. Ngisho phela abafana nobafana kanje. Ngithi uma ngikhuluma nontanga basemakhaya, ngithi uluntu olufana nomshana wakho zingengelezi, izimpandla uqobo lwazo. Ngikusho lokho ngoba kukhona okusampandla empilweni yabo. Imfundo nempumelelo yabugugula ubuntu babo basala benqunu, basala bezingebhezi. Baxoxa nje manje oMadonsela noCele sebotha umlilo ngoba namakhaza ayengazibekile phansi, ayishobishisa umkantsha kanti futhi kwase kuhlwile impela. Kwabe sekulelwe emzini eminingi ngaphandle kwalena engenhla eyayinama-TV. Abantu abadlulayo nabo base beyimithonselana. uMadonsela wakubona kahle ukuthi isivakashi sakhe sididekile. Ngakho-ke wazibona ephoqelekile ukuba asanekele kahle konke ukuze kuthi nxa sihlangana nomshana waso kumbe nabantu abanjengomshana waso konke sibe sesizazi izimpicothi zezicwecwe.
Uyabona Ndosi, phela lapha edolobheni wonke umuntu uziphilela impilo yakhe, akaxhumene nomunye umuntu ngaphandle kokuba lowo muntu eyisisebenzi sakhe, ikhasimende lakhe, nguthisha wakhe, ngummeli wakhe, ngudokotela wakhe, ngunesi wakhe noma ngumfundisi wakhe. Uma abantu bexhumene kule ndawo, yazi ukuthi kukhona bobabili abakuzuzayo kulokhu kuxhumana. Njengoba imizi iqhelile nje ko-BA, abazani laba bantu. Wena wakoNtuthu ungekhohlwa abantu bengomakhelwane, uthi bayathandana futhi bayazana, kanti ukhe phansi. Umthetho omkhulu okwamanje kulaba bantu ngothi wothanda imoto yakho njengoba uzithanda wena. Laba bantu banjengezimoto zikrele ngaphandle kwesitediyamu uma kunomdlalo omkhulu. Washo uMadonsela qeda wathi ukuthatha ikhefu. Usho ukuthini uma uthi omakhelwane kabazani, kubuza uCele. Ngisho lokho Ndosi, laba bantu abazani, abanaki, abahambelani, abananelani futhi ababingelelani. Uma nje ungahle ubuze omunye wabo ukuthi konje ngubani umakhelwane wakhe kumbe lo yamlisa owakhe ngenhla kwakho, ngeke uyithole impendulo ecacile. Impendulo ongayithola nje kungaba ngumbuzo othi usho loya ohamba nge-BMW noma usho lo oganwe ngunesi. Lapha imizi yaziwa ngokuthi kukanesi, kukwamabhalane, kukwathisha noma kukwammeli. Kuyenzeka futhi kube nemizi ebizwa ngabesifazane abadume ukudlula abayeni babo. Kukhona koSis Mabusi, koSis May nakoSis T. Izingane ungazizwa zithi ibhola lazo lingene kwathisha weHonda Supreme noma kwanesi weJetta. Kungani bengazani izibongo, kanti banhloboni labantu laba? Izibongo azibalulekile lapha. Abanumzane babizwa ngamagama, kuthiwa kukwaDuke, kukwaJoe noma kukwaNdlovu. Ubuhlobo esimeni esinjengalesi abakheki. Uma singakha ubuhlobo phezu kwalesi simo, bonke onesi bangaba izihlobo, kuthi abameli nabo bakhe obabo ubuhlobo. Kulobo buhlobo obunjena izithakazelo kungaba yiziphi ke? Kubuza uCele ehwaqabala. Kubonakala ukuthi lento ayimngeni kahle. Phela kothisha izithakazelo kungaba usikhulekile thisha, BAMA, uze ufike ku-ZA uma sikhona isikhathi. Kubameli kungaba babammeli noma ilengwa. Phela kothisha izithakazelo kungaba usikhulekile thisha, BAMA, uze ufike ku-ZA uma sikhona isikhathi. Kubameli kungaba babammeli, nommangalelwa, nommangali, nofakazi ko-Dutch no-Roman law, ko-LLB, LLC, uze ufike ku-LLZ uma sivuma isikhathi. Izingane ziba ngobani uma abantu abadala bebizwa ngamagama nangawo wonke la mabibi owashoyo, kuqhuba uNdosi. Uthi izingane zisekhona yini kulelizwe? Bakhona yini abadala? Konke kufuhlulelwe ndawonye kulo mhume wempucuko. Igebhe phakathi komuntu omdala nengane kade laqedwa. Iningi lezingane kade zangena ngesivinini ezingeni labadala, zaya ngale kwalelo zinga ngokuzixoxayo, ngezikwaziyo nezikwenzayo, kuchaza uMadonsela. Uma uthi alikho igebhe phakathi kwezingane nabantu abadala, uqonde ukuthini nje Mtimane? Ngiqonde izinto ezinjengokuthi ukube sisendlini ngabe sixoxa nje nezingane zilalele esikuxoxayo sibadala, kuchaza uMadonsela. Awu, kubabaza uNdosi. Uthi izingane zalapha zilalela abantu abadala nxashane bexoxa, kubuza uMadonsela ekhumbula inkuliso yakubo eMpaphala. Kanti wena usababaza elokulalela, kazigcini ngokulalela zize ziphendule. Angisakhulumi khona bexabana abantu abadala. Izingane ziba ngamajaji nosihlalo,
nabashushisi kube yizona eziphawulayo ukuthi ngubani ofanele akhulume manje nanokuthi ngubani onephuza. Uyantela Mtimande, nokho amancuko akhe angifikisela amahloni. Uthi izingane zingalawula oyise. Izwe libhekephi uma kunje? Konje uthe abazali abahambelani laba bantu. Pho benze njani uma umuntu edinga usizo masishane kumbe ephelelwe utho? Angenani komakhelwane. Lezo zinto okhuluma ngazo azaziwa lapha esilungwini. Enzeni? Aboleke. Yena bani? Uthi kukhona uthanda ukuveza ukuswela kwakhe esilungwini. Ingane sebezophuza ngaye amatiye banqakisane nangaye emhlanganweni nakomanyano. Ihlazo phela ukungabi nakho okudingayo kule ndawo. Njengoba yakhile nje lemizi mkhulu nomqhudelwano okhona phakathi kwayo. Ukuthi kuwinwa kuphi akekho owaziyo. Kusho uMadonsela echaya izandla enqokuzisa ikhanda. Ngemuva kwesikhashana waqhuba uMadonsela wathi, uma omunye wale mizi ethenge utho izingane ziyaxoxa zithi i-TV yakwanesi weMercedes ine-remote control nenyakanyaka yamanye ama-gadgets. Umakhelwane engafuni ukushiwa ugudla lonke ithuku efuna uhlobo lwe-TV endlula ekamakhelwane wakhe. Uma enye ingane ithengelwe ibhayisikili, zonke izingane zakuleso sitaladi uzozibona sezigibela amabhayisikili amasha. Uma futhi enye ingane ilimele yase ibopha ibhanditshe limhlophe, uyothi ubona zibe seziziningana izingane ezibophe amabhandishi. Omunye wemikhuba yasedolobheni ukuba izingane zamantombazane zizicelise amanzi uma zifika emzini kanti zifuna ukubona ukuthi ifiliji yalowo muzi inani. Yikho eminye yale mizi igcwala amakhabishi, obhanana nezinkukhu zepulasitiki emafilijini ukuze ahlale ebukeka egcwele. Uma usho ukuthi laba bantu baze bahlanganiswe yizifo kuphela kubuza ucele. Chabo, usuthini phela Ndosi? Nezifo azibahlanganisi. Kuthi uma omunye eshonelwe kuthunyelwe izingane ukuba ziyothola ukuthi abashonelwa abakwabani. Njengoba nawe uzazi-ke izingane zilibala ukudlala zikhohlwa ukuthi kuthiwe isibongo kukwabani lapho kushonwe khona. Nokho ziye zinikeze esinye isibongo esithi asifane naleso ezinikwe sona. Kuthi kanti kuthiwe kwamtshatsha, izingane zithi kukwamtshali, uqhube uMadonsela. Omakhelwane batshela abanye ukuthi kushoniwe kwamtshali. Kubhalwe-ke amakhadi azinkithinkithi athi, sililanani nina bakwamtshali, sithi lalani ngenxeba bomagalela, sithi duda kuphole bohlabangane. Lezi ziphosiso azisho lutho ngoba abashonelwa ngeke bawafunde nokuwafunda lamakhadi futhi nje baba matasatasa belungiselela amadili omngcwabo. Kuzothi ngemuva komngcwabo izingane zenze uhlwa labathumele amakhadi ukulila bese nabo bethunyelwa amakhadi okubonga. Yizona izingane beli ezibhala lamakhadi zizigabavulela nje, hayi ngoba nazo zibonga kodwa ngoba zisiza abantu abadala. Ukuthola amagama abathumela amakhadi kufundwa kuphela ukuthi ikhadi liphuma kubani, hayi umlayezo. Wanikina ikhanda ucele wabonakala ukuthi iyamxaka le ndaba yabantu okuthiwa bafundile. Wathi esuka wayesethi, baba nomlindelo onjani bengazani. Thina emilindweni yakithi koMpaphala nasemilindoleni yako-Natalspruit lapho sihambisa khona ivangeli, siyafakaza ngabantu abasishiyile, siyibeke imisebenzi yabo, siwagwede, siwaneke amagalelo amadoda asethule. Kodwa kuba ngabantu esibaziyo. Injalo imilindelo yalapha. Ucele waliginqa igama laseNatalspruit ukuze uMadonsela azi ukuthi naye Celendini uyazazi izindawo ezinkulu ezinjengo-Natalspruit. Uhlobo lomlindelo kwale ndawo lwehlukile, kusho uMadonsela. Waqhubeka wathi, uma umuntu eshonele kulindela yena yedwa noma nezihlobo ezihlomekayo
njengani nje Ndosi. Oshonelwe uzidlalela amadodana aseWeseli, iBlack Mambaso, uJimmy Swaggart, u-Aretha Franklin noVusi Mabati, noma umfundisi uNdlovu njengoba nawe uye uzwe emsakazweni. Ngenye inkathi bazidlalela izithombe zevidiyo ezikhuluma ngokufa noma eziyintshumayelo. uMadonsela wayewaqhathaza lamagama ngobugagu bakhe ngoba wayeqonde ukuba angene agxile kuCebe. uMadonsela wanwaya isiphundo waqhubeka wathi, abantu abezi emngcwabeni ngoba ishayisana nemidlalo yebhola ku-TV kanye nemishado. Nokho uma lezi zingekho bayatheleka ngoba phela ngayo imingcwabo seyaba ngamadili nemishado futhi. Imingcwaba ingaba yimishado kanjani? Akusashadwa yini lapha esilungwini, kubuza yena uCelebile. Kuyashadwa kodwa kushadwa nje ngaleyo ndlela. Asinayo le mishado wena oyaziyo. Kungathi intsha ithi ukugana okunokukhonga, ukucela, ukulobola nemifundela sekuyimbambezela. Kuyashadwa kodwa kushadwa nje ngaleyo ndlela. Asinayo le mishado wena oyaziyo. Kungathi intsha ithi ukugana okunokukhonga, ukucela, ukulobola nemifundelo sekuyimbambezela. Izingane zithi zijaha amasheshavuthwe, ziqala ngokuthola abantwana kuhleliwe ndawonye, kuthi mhlawumbe lapho izingane sezimbili sezifunda ezikolweni onina bashade ngokubhalisa nje. Le mishado ayinadumela, ayifani nemingcwabo nokuvulwa kwamatshe okuba ngoJulayi minyaka yonke. Fika emngcwabeni nasekuvulweni kwamatshe uma ufuna ukubona uhlobo olusha lwemoto esigitshelwa, izigqoko nemiswenko esigqokwa, noma ukwazi iziminyo nosende asebetshenziswa. Izimonyo nosende asebesetshenziswa. Kusaqhuba yena uMadonsela futhi. Wake wathula kungathi unika umlaleli wakhe ithuba lokuba etshise kahle ukuze angabindwa. Wathi esenelisiwe ukuthi usengamxaka futhi wase ethi futhi abantu abadingeki ngempela emingcwabeni yasesilungwini ngoba kunabangcwabe abamba ithuna balethe ibhokisi banikeze nomculo benze cishe konke okufanele kwenziwe ngomngcwabo. Uyabona Ndosi, lapha kuKwaMasigilivhalodi kuseBeria yeThweku noma yiParktown yaseGoli. Uke uzwe ngosomabhizinisi abancane lapha sikuGreenside, oBeria noParkcrest abancane. Abantu abeze emngcwabeni ngoba bezongcwaba, beza ngoba bezoliphelezela nje. Banyonyoba ngeminyovu yezimoto. Uyobona izingane sezime emgwaqweni yonkana zizama ukubala izimoto. Ezinye izingane zibala kuphela oMercedes, oSupreme, oMaxima, oJetta, oBMW bodwa. Ubuhle bomngcwabo bulinganiswa ngesibalo nohlobo lwezimoto phakathi komshado nomngcwabo. Ziphuma zikhifizela, izitokasi zisho ngemidadavu yamayikiyiki, ezingubo ezimnyama nezimibalabala kanye nemiphemekazi yezigqoko. Uthi uma uzibuka kube sengathi usesitolo sezigqoko zabesifazane. Izigqoko zithiwa chwa emiyekweni yephemu, zithi ukusitha ubuso kancane. Uthi noma uzama ukubona ukuthi ngubani ongaphansi kwehluleke. Lezi zintokasi zakhona zinyathela ngamaqhumela, opikinini uqobo lwabo. Zigqiza ngamasokisi amnyama, amacicikazi ashaya amahlombe. Zizinkamfule ngamabhandekazi
nongenafika ugcina esenayo. Ezihlakaleni ziklelisa izindathane zamabhengela amibalabala, kokunye aze ayocela ezindololwaneni. Amashiya nezinkophe kuba mnyama kungathi bekukhathwa ngensizi emnyama. Lokhu kumnyama bucoca ngezambulelo ezibovu ezimvumelana kanye nemilomo ebovu kanye nemihwebesha yezinzipho ezibovu. Ucele wayengakukholwa ukuthi uMadonsela ukhuluma ngabantu phaqa. Wayebuye acabanga nokuthi hleze usethole isilima azozidlalela ngaso. Wayengenalo nakancane ulwazi mayelana nempucukokazi yasedolobheni. Wayelokhu enikine njalo ikhanda esho ngezwi eliphansi ethi, "Lafe lihle kakhulu, lukhulu luyeza luyanyelela, ngifunga abaphansi phesheya kumlalazi." uMadonsela welula imilezo yakhe yakaka imbawula wase ezelula kakhulu edlalisa amawudlu akhe aze ansintsiza. uMadonsela wambuka lo mlisa owayedlenza ngale nsambatheka ayezekelwa yona eyidilayisa ekhanda. Ucele wayezizwa ethuthumela ngoba kuyena konke lokhu ayekuza nguMadonsela kwakuyiziko elalihangula onke amathemba ayenawo uCele ngumshana wakhe kanye nabo bonke abantu abafundile. Phela uCele wake wasebenza kwaMentshisi iminyaka emine. Ngaleyo nkathi itheku lalingakabi ngaka, futhi lingeyona lento elase liyiyona. Laphaya isiphingo kwakusenezitolo ezintathu nezimoto zingeqile ezandleni ezimbili. Emlazi kwakuseyisabelo sangempela, kungekho noyedwa umuntu onemoto. Abantu ababenezimoto babeyisithupha emkhumbane, kunguKhumalo, uXulu, uDlamini, uButhelezi, uMwelase kanye noNxumalo. uCele wayehlala eCabazini azana cishe nabo bonke abantu kule ndawo ngoba iCabazi laligcwele ishowe nenyoni negingindlovu. Akwaziyo kahle ukuthi abantu babesengabantu ngaleso sikhathi. Wayethi uma eqhathanisa labo bantu nabamanje avele abone isithombe somshana wakhe ezwe isisu sakhe sibopha, imicabango yakhe ishwaqa iba muncu. uMadonsela akathandanga ukuphazamisa uCele. Wathi makamyeke nje ashintshe konke akuzwile nakubonile eThekwini. Wathatha inkositini yakhe wayidonsa kabili kathathu evuma ingoma ethi, "He ha hayibo." Emva kwesikhashana wayibeka phansi inkositini wathatha wathi, "Uyabona Ndosi, thina sasiya koshonelwe ngoba siyolila ngempela. Sasiya notho lokusizwa abashonelwe. Namuhla kulilwa ngamafinyila nezinyembezi namapheshana avakashela emakhaleni qede alahlwe phansi. Abantu bavele badlalise lawo mapheshana kabili kathathu eziqhomeni nasemakhaleni bese behubula amakhovula bephenduke babheke le, sebeqedile-ke njalo ukulila. Ngemuva kwalokho bahlahlele amahlazo oleleyo bawabeke ngononina, bawanonge ngohleko nangaluhlaza amanga lawo ukuze baqinise ubungani babo ngoshonile nabashonelwe. Ubezwe bethi, hhayi phela ubengeke ayeke ukukhala kangaka. Ingani nguye lo kwathiwa wabuye ushona nje bekungathi usezomshada kube ngunkosikazi wesithupha. Kuyahlekwa, kuyahletshwa, kuyanyokolozwana khona lapha emngcwabeni. Abesifazane sebadlula ngokuhleba, bahleba ngisho yena umfundisi ophethe inkonzo yomngcwabo yembala. uMadonsela wazizwa enama ukuthola ithuba lokuphefumula ngaloluntu olwaluvithika ezululwini zamankengane.
uluntu olwaselumbedumehlwana lubhekise lwafuzisa izimo zalo zobuntu okwamalulwane ezinsaleleni zezinsika ezazikade zaququdwa ngumuhlwa. Izinkomba zobuze nendida yezimiso zamankendane zisobala ezinkantolo zezahlukaniso zomshado nasenkantolo zamacala odlame nobudlova. Kodwa izifundiswa zethu zazithatha imisiko yempilo yazo kuleyo nkambiso. Wathokoza kakhulu uShluthu ukufumana umlaleli owayezomthwalisa lo mzwangedwa walenkelekele eyayikade imzukazuka. Wathi ngoba nakhu ubusuku bude nomphako mningi, ngakho-ke uzokwenaba nje. Phela kwakuyingqayizivele kumfo kaMadonsela ukuzithola esenhlanhleni yokwazi ngaphezu kwabanye. Wandlaleka okuka-newspaper, wena owabona iphephandaba Ilanga lihluba udlube ekhasini ngemva kokwa-July Handicap. Wathi esuka wayethi, "Hhayi bo mhlobo wami, kusesilungwini lapha. Abafana bathi nothing for mahhala. Uma uphila uyakhokha, nalapho ufa uyakhokha. Uma usushonile, abakuphelezelayo babheka ukuba ubaqashele ibhasi lokukuphelezela, bese ubamemela embukisweni yobuchwazichwazi bebhokisi lekhasikhete khona kuzothi uma sebephuma esontweni bangawuvala umlomo ngaleli bhokisi. Baqala uchungechunge lezingxoxo lingakaphumi ibhokisi esontweni. Babodwa abaqabulanayo ngoba kade bagcinana, bakhumbuzana izindaba zakudala, kuqhubeke uhleko kube njeya. Babodwa abanyunkulazanayo beshisa umbango, ingane inja nekati, kubangwa amasoka. Nguha bethi, ungibukani lento enemcondo, khona emngcwabeni njalo. Okungamajongosana kuzehlafunela ushingamu, kuwufutha kuwenza amabhamuza phakathi esontweni nakhona emngcwabeni. Kulokhu kubuzana ukuthi ubani loya bhuti. Uyazi angiqala ukumbona kodwa uyaziqhenya. Akeve enganakani. Ufana naye lo mfundisi ophethe inkonzo. Akanakani, akakhulumisani, ulibala ukubingelela omama nezalukazi. Angazi ukuthi zizomsiza ngani. Bathini abafundisi ngale ndaba? Kubuza uCele. Wona amagosa kanye nabamnumzane bathini ngalezi zinto ongitshela zona Mtimani? Uthi akusekho umuntu okhuzayo? Wenzeni ukhuze bani futhi uqalephi? Uzothi ukhuza amantombazane onina balwe naye, nawe bathi yeka izingane zabo zizihlwayela amasoka. Uma ukhuza bathinta amabele kuphume inkunzi yegotsho. Ngomame laba okhuluma ngabo, pho siyaphi lesizwe uma kunje? Ubuza uCele ngokukhulu ukudangala, nesandla sakhe sokudla sesibambe ikhanda ngaphansi kwesiliva. Siya egodini Ndosi, siya egodini impela. Mina angikaze ngizibone izingane eziziphatha ngale ndlela. Angithi namhlanje amantombazanyana nasahlosa asebangisana ngebhentshi namakhosikazi ethu emtholampilo. Ngimdala ngingaka nje Ndosi, angimazi udokotela wezifo zesinene. Ngingabheja imali ebomvu ukuthi uma singake siye kudokotela bezifo zesinene singathola cisho kubhuza okungamantombazanyana, nokungabafanyana sekubiphile kujuluke kumanzi. Cha, sizophela lesi sizwe, iningi laso lizovithizwa yizifo. Ngiyibekile ingculazi, ngiwabekile amarabi kanye nekholera, kusho uMadonsela ebuka uCele eyokukha uthi lokhu
uthi lokuvungulula amazinyo wasememeza ethi, "Kahle Ndosi, ungalokothi ufake lolo thi emlonyeni. Cha, ungalokothi. Nawu uphini ndoda. Mina ngihlala nginophini esiphikweni sebhantshi lami ukuze ngikwazi ukuvungula amazinyo. Uma ukha uthi uvungula amazinyo lapha emlazi uyoba uyobe usugenda ngempilo yakho. Ungase upepeze ubusuku bonke kuthi kusa kube sekwembulwa kwembethwa isibhedlela emshiyeni onesi bathi ligciwane." Wagcogcoma ukaMtumande eluka ngamaphutha ezicukuthwaneni zakithi ezidavuza kwamashonangashoni. Ngalezi zinkambiso zobuzwe, wabundlala ubuphiciphici neziqoqoyi zobuzwe, ubundinda nezinkambiso zezizwe zonke abampisholo abathintana nazo. Kuyena impucuko yayibhozongelwe ngesandla sokunxele, ngakho yayicakathiswe okocecevana olwaluvumela yonke imimoya luphenduphenduka ukonwaba. Wayethi uma eyibukisisa, eyihlaziya, eyicozulula, eyilondonya lenkambiso, kusale amanembe obuze obabuyindonya kulusho olwaluyibukeka lakude. Kuyena owayehabula iyambazi lempilo yesintu ubuntu bungakangenwa yilo mkhuhlane. Wayezithintitha akhe umkhanya athi, "Nawa amehlo esiphundu, khona ngiyoke ngibone, siyoyicela ivuthiwe." uMadonsela waqhubeka wathi, ungahle uthi ngiyanaphaza ngilidlabha Ndosi, kanti cha, akunjalo mhlobo wami. Ngiyazi ukuthi indaba esemqoka ngeyomshana wakho, ngeyokubhakazelwa isicabha ebusweni. Bengingayikhohliwe neze, bengisayindlalela nje wethu. Manje sesingabheka amasu okuxhumana nendodana kadadewenu. Ngiyamazi umshana wakho indodana kaQophitshe. Ngangikhona sifihla uyise empaphalo, kodwa lapha esilungwini mina naye siyintshonalanga nempumalanga. Kuba sengathi akazange angibone ngisho nakwamadala ejuteni.